selizokhala bakithi sondelani abanye bayo khala abanye bayo jabula abanye bayo kheliswa
ome ngaphambi kwenu malibonge waNkosi Mntwana kaNkulunkulu osindisiweyo egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelela ke mama nobaba, ngibingelela umama Elda, umama Elda ubaba umfundisi, noma umfundisi, ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Amen. Haleluya bazalwane. Bazalwane, mina ukuthuka okuncane ngithukile khona, kodwa ke ngokusizwa uNkulunkulu ngiyathemba ukuthi uzongisiza. Amen. Ngibingelela omama bonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngiyabingelela bomama, ngiyathoba. Ngibingelela obaba emuva, ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu. Ngibingelela Kibodleya ukuthi uSimphiwe mfowethu, siyabingelela. Ngibingelele uSunday School. Haleluya. Ngibingelele i-worship team yami. Oh haleluya. Bese ngigcina ke ngokubingelela umuntu omusha esize ngaye namhlanje. Ngiyabingelela abantu abasha egameni likaJesu Kristu. Sanibonani abantu abasha. Nasezweni phela masijabule, singajabuliswa ichwechwa kuphela. Singajabuliswa ithoboli, kodwa nasezweni bazalwane sinjani? Sijabule. Sanibonani abantu abasha. Sanibonani abantu abasha. Ukhona kodwa umuntu omusha namhlanje. Yabona ufuna umuntu omusha onoJesu. Haleluya bazalwane. Ukhona umuntu omusha namhlanje onoJesu osindisiweyo egameni likaJesu. Sanibonani abantu abasha. Bese ngithoba. Bese ngithoba egameni likaJesu Kristu. Ngiyabingelela umsi wami. Ngiyabingelela umsi wami. Ngiyathokoza ngale ndoda. Le ndoda lena ingifundisa, ngimdala nayo kodwa ingifundisa ezinye izinto. Nendlela nje indlela eyenza ngayo, indlela nje esaba ngayo uNkulunkulu, ngiyayithobela le ndoda kakhulu. Siyathoba umsi wami egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingeleleke bazalwane, ngithi ngiyageza ngibheke esontweni. Ngithi hayi bazalwane sengibheke esontweni, mama nobaba sengibheke esontweni. Hayi kulungile ngeze ngihambe esontweni. Hayi bavalelise kahle ubani ngizobabona ngeviki elizayo. Sengibabona uMgcibelo nangesonto. Njengoba kuhlezi Wednesday. Hawu ngimile lapha phandle, hawu sengibona hawu sengibona ngabazali ukuthi hawu nantu uvalo luzongheqa kakhulu, ngathi ngizoheqa uvalo ukuthi ngiyawushumayeza. Sengizoshumayeza abazali ke manje, abantu abagukayo sibizela amalanga. Ngiyabingelela kakhulu mama nobaba egameni likaJesu Kristu. Ngiyabonga support yenu engenzele yona namhlanje egameni likaJesu Kristu. Amen. Angikuzi ukuba mningi bazalwane, ngizoba mfishane. Abantu abasha bayangazi, ngizoba mfishane njengoba ngimfishane. Ngiyabona nje ukuthi ngime ngapha, ngiyabona futhi nayibona ngizoshumayela ukuthi ngakanani. Oh haleluya. Sizofunda ke kaJohane wokuqala, kaJohane wokuqala chapter 5 verse 20. Mama Vundla omncane bengithanda nje ungifundele. Ngiyaxolisa ukuthi ungumdala mawami, kodwa bengithanda nje ungifundele kunendlela nje ulabuse singayo iBhayibheli. kaJohane wokuqala chapter 5 verse 20 wakhona. Verse 20 kaJohane wokuqala. Angazi noma ikhona nenye imic singakwazi ukuzwa umama efunda izwi. Ngicela nje ungiqalele nje mama ngehloko bese ufunda nje verse 20. Amen. Wengamele umhlaba wonke, wengamele Hallelujah. 1 John chapter 5 verse 20.
Isihloko sithi ukukholwa namandla akho okunqoba. Verse 20. Kepha sazi ukuthi indodana kaNkulunkulu isifikile. Yasinika ingqondo ukuze simazi oweqiniso. Sikuye oweqiniso. Kuyo indodana yakhe uJesu Kristu. Baba izwi lakho leli linamandla. Nkosi yami, lingwele Jehova liphefumulelwe nguwe. Baba khuluma ngalo nakule ndawo Jehova enganuthewe nababa linkepha ekhali nagothi zombili wathi ngalo liyadala okusha sedale baba okusha empilweni zethu asebenze baba umsebenzi empilweni zethu wena baba ubona konke esibhekene nakho singabantwana bakho sikule ndawo ukungena kwethu Jehova kule ndawo ngangafani nokuphuma kwethu asewenze baba umsebenzi phezu kwempilo zethu ngegama likaJesu. Hallelujah. Izwi leli bengilifulekela baba lokhu ngazi ukuthi ngizoke ngishumayele ngaqala ngangazi ukuthi ngizokhulumela ngithini ngaliphi izwi ngadideka ukuthi uNkulunkulu uzokusebenzisa mawuthi uyabuka insuku ziyasondela unganaki kodwa kwafika isikhathi uNkulunkulu angivezela lona leli izwi maye ngivezela leli izwi ayibuza ngayiphendula ukuthi hayi thina uNkulunkulu ngaleli izwi kimi lithi kepha sazi ukuthi indodana kaNkulunkulu isifikile. Masikhuluma ke ngendodana kaNkulunkulu sikhuluma ngoJesu Kristu. Haleluya. Kepha sazi ukuthi bazalwane bami ukuthi indodana kaNkulunkulu isenze njani isifikile. Yasinika ingqondo ukuze simazi oweqiniso. Amen. Ubani ke bese umbuzo ukuthi ubani oweqiniso? Umbuzo lapho ukuthi mayisifikile yasinika ingqondo lungisani ubani lo esimaziyo oweqiniso. Bese lithi iBhayibheli maliqhubeka lithi sikuye. Lithi sikuye oweqiniso. Hayi, bazalwana bami kuyo indodana yakhe uJesu Kristu. Hayi, angazi noma yena uNkulunkulu sekuyavela ukuthi ubani lo simazi. Yena uNkulunkulu oqinisileyo. Akaqinisile nje kuphela kodwa uqinisile inguna phakathi. Awu haleluya bazalwane. Bese indaba ke lapha ke ngifuna ukuthi siqale lapha. Lithi sikuye oweqiniso. Futhi ngamanye amazwi awukwazi ukuba kuye weqiniso ungenali iqiniso. Uthi ngeke uthi ubeseqinisweni unalo nawe iqiniso. Ngoba alikwazi ukuhlala kuwe iqiniso kodwa iqiniso lingekho kuwe. Futhi ngamanye amazwi leli qiniso ukuze lifikelele enhlizweni yakho noma ukuze malifika nje iqiniso kudingeka ukuthi ushintshe wena qala bese uba nani ube neqiniso. Awukwazi ukuthi iqiniso mase lifikile bese iqiniso ungalenzi wena ungashintsha. Kutholakala ukuthi kunomama okholwayo osindisiweyo. Usehlala isikhathi eside esontweni, uyashumayela, uyathandaza, wenza yonke into, uyahlabelela kodwa iqiniso alikho kuye. Efike ashumayele umama, afike umuntu omusha athandaze, ebandleni ibandla ligcwele kodwa iqiniso lingekho kuye, kodwa kuthiwa sikuye. Namhlanje ngizomemezela ukuthi nanti iqiniso linguJesu Kristu. Amabandla aduke kangaka ingoba wanalo iqiniso elinguJesu Kristu. Yazi Nkosi yami, yazi kwesinye isikhathi hayi ngoba uNkulunkulu usewethule. Hayi ngoba esukethule uthandaze kodwa uqhubeka uyokwenza. Ashumayele ufundisi, aqhubeka kushumayeze, uqhubeka uhambe uyokwenza uyobona. Aqhubeka
ufundisa ashumayela uqhubeka uhambe uyokwenza lento kade benze eqaleni uthandaza ukuthi uNkulunkulu ngicela ukuthi uzophasa kanjani ungenani iqiniso uzophumelela kanjani ungenani iqiniso ngoba lo Nkulunkulu usebenza ngeqiniso khumbula phela kuthani ngikukhumbuza kunamadoda amathathu akumele ekhothamele isithombe baba mayefika lamadoda yangichaza indaba yalamadoda mayefika lamadoda kuthiwa akhothamele isithombe mayefika ethi akhothamele isithombe anqaba goloza ukuthi hayi ngeke sikhothamele isithombe sinoNkulunkulu thina wethu yazi lungisanda kuwela imala afike amala amadoda imala babona afike amala amadoda maye amala amadoda ayayibona inkosi ulungisani ngiyaxolisa babona uqalisa nje umlilo ulungisani umlilo basuka isikhombisa bazona bayawubona umlilo bamile bayawubona umlilo uyashisa uyavutha sisashathiswa thina umlilo ukuthi mawushiswa ikhale kodwa kunomlilo owuvutha lamadoda amile ngempela yini anifuni ukukhothamela lesi sithombe manje ngafuni nizongena la nomlilo athi amadoda no asingeni thina la kunenkosi esikhonzayo lenkosi iyiqiniso ake sizangena la kukhona into esizokwenzeka amala amadoda mayemile mayemile lamadoda lawa wadinga ukuthi akufike isikhathi sokuthi angene emlilweni kodwa manje kunento engishayayo ukube kwakhuluma inyama ayingeke evune ukungena emlilweni kodwa ngenxa yokuthi kunento ephakathi lento phakathi yona bavunayo ukuthi bengangena kulo mlilo ngoba kunezinto iqiniso kunezinto phambana nazo uthi uyafika kunezinto ongabezana nazo uthi kuqhamuka izimo uthi la ngiyadlula hayi ngoba ngamandla kodwa kuneqiniso apha lamadoda bekusani afike lamadoda athi yabona Nkosi yabona la siyayibona zikhona ingceki zakho zonke kodwa thina siyangena la asinandaba uyasifaka noma usifaki thina siyangena uNkulunkulu esimkhonzayo iqiniso uphakeme kakhulu athi amayefika lamadoda angena lamadoda ngeke sithande somlilo wasebonakala indoda yesine lesine hamba namadoda sifaka amadoda amangakalela sifaka amadoda amathathu kodwa wasebonakala indoda yesine ukhona eliphezu wonke amaqiniso elikwazi ukungena nomuntu emlilweni lingene naye aphuma phila ahlangabeza abantu napho kunye khumbula kukatsheli waba nendoda ethi uJobe waba nendoda ethi uJobe indoda uJobe yalahlekelwa yonke into yathi silahlekelwe yonke into yayicebile hayi uthenga yayicebile yayingenasici uNkulunkulu wafika isikhathi sokuthi ke ilahlekelwe yonke into mayisilahlekelwe yonke into wathi umkayo thuka uNkulunkulu uthunga umuntu omazi kahle uJobe ukuthi umkhonza kangakanani uNkulunkulu umuntu okwazi ukuthi uphuleka kanjani uNkulunkulu umkakhe khuluma ngomkakhe mina kodwa ngakithi bazalwana khuluma ngomkakhe thuka uNkulunkulu zikhona izilonda zizwe uJobe wena usakhaliswa umkhuhlane ungeze esontweni usakhaliswa umkhuhlane ungeze esontweni uhlale lini izulu uthi angiye esontweni uhlaleleni awuyi ngoba kwenze njani liyani izulu uhlale ukuthi kanti ngikhathele kanti ngisebenza usebenzani lento isebenzayo singasidlula iqiniso eliphezulu fika uNkulunkulu ayifika uthi uJobe uthi umkakhe thuka uNkulunkulu Jobe ezizwa inhlungu ngaphakathi uthini nomuntu kodwa yini uthanda ukuthuka kanjani nomuntu ongaphezulu konke kwami ngoba lo muntu okhuluma ngayo iqiniso ukhuluma nje umuntu wesifazana oyisifuna shothi akakamba uNkulunkulu kahle ngoba singahamba nabantu bakufundise beshume Yesu abantu kodwa bengamazi uNkulunkulu oyiqiniso bese lithi phephe lithi semphetha ngishilo ngathi ngoba mncane
ithi lo Nkulunkulu yena unguNkulunkulu oqinisileyo nokuphila okuphakathi. Ithi iBhayibheli molifunda kwabaseRoma lithi akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Once wamthatha nje walenza iqiniso uphile uphakathi sekufumane kuwe usuzizile ukuthi wena uzophila induna phakathi ngokubambe iqiniso elinguJesu Kristu. Nanti iqiniso elinguJesu Kristu ungenzeka ukuthi nesitabelela lasishumayela lasithandaza la ungalasi iqiniso lasiko asibambile nje uJesu Kristu kuphela kodwa kule iqiniso. Siyahamba nalumsungu emini uthi uJesu malikhuleke ngikhuleke ngomoya nangeqiniso. Shutha uvela ukuba neqiniso phambi kwabantu uba neqiniso naNkulunkulu. Mawukhuleka nje noma ngabe kuthiwa uyahlabelela ukuhlabelela kwakho kube iqiniso. Awuba-threaten abantu kodwa into yakho ayibe iqiniso. Awushumayeza abantu bejabule ngawe kodwa ushumayeza iqiniso elinguJesu Kristu. Mawuthandaza awufuni ukuthi kudonye ukuthi usibani abantu uyakwazi ukuthandaza kodwa uthandaza ngoba ubotshwe iqiniso elinguJesu Kristu. Kuyaphileka neqiniso, kuyahambeka neqiniso, kuyaqaleka eqinisweni. Iqiniso elinguJesu Kristu. Mawugogo neqiniso. Bethi wenza ngani uthi hayi no kunento engiyibambile ngafumana iqiniso. Uyimele into yakho ekhayini ebuza lumsali yinda usindisiwe. Hayi amsindiswanga uneqiniso elafumana yini. Malithetha nambamba libambe iqiniso sesikoleni libambe bekwenza konke libambe iqiniso libambe ngosiyamba ngithi bethi bekwenza konke ufike ume uthi nanti iqiniso lokuJesu Kristu. Asambi sodwa kodwa sihamba neqiniso. So namhlanje ngizoqinisekisa ukuthi uyabona uma ungahlubamba iqiniso kukhona izinto engenzeka kuwe. Kukhona izinto engakhulula kuwe. Ungathola ukuthi uhleli nje awumbambeli uNkulunkulu ngeqiniso. Ukhala kangaka uyaqhubeka uyakhala uhamba yona. Uqhubeke futhi uNkulunkulu engakubambi iqiniso ungalazi iqiniso. Khona abantu abahlala esonweni bayoze beshone bengalazi iqiniso. Bengamazi uNkulunkulu ukuthi ungubani. Amagama abo engalotshiwe emizulwini. Othohlabelela kahle wehla wayishintsha impilo yakho. Awenzeki malingena iqiniso manje. Akekho ukuthi uNkulunkulu lapho mayengashintshanga impilo yakho. Usowe ngosisi baba ngiyabonga ukuthi ngiyacela bazalwane sisende just a special prayer nje sisike sithandaze kodwa ngicela sithandaze different today sonke sesike sibhuce phansi imatholo sonke nje bazalwane sesike